yafuna mina ngikutshele something. Shuthi wena ufuna ukuhlukanisa nekhaya. Vele ngizokuhlukanisa. Ukuhlukanisa nekhaya lami. Wenza ukuhlukanisa. Andithi ufuna sishade. Ufuna ukulandela abafazi ababini ulandele umama wakho uphinde ulandele nami. Ngizokuhlukanisa. Ngizokuhlukanisa abafazi abakho hayi wakho. Ekhaya ngeke uzungene egcekeni. Umama wakho ngumfazi katata wakho hayi wakho. Angeke ulandele abafazi ababini. Ngizolikhotha futhi ngiyongena kini ngiyolikhotela khona. Angeke mawani. Vele ofuna ungiyeka ndiyeke ngoku. Ekhaya uyongena ekhaya ndiyeke ngoku. Ngikhuluma nawe. Ubusathi uba ungangimamelanga eqaleni ngiweshela. Ngaba idlozi lami zange lihambiselana. So wena wathi kodwa wakwazi ukungimamela. Wena wathi xa uqhasa mina wathi ipipi lakini alikhotho. Watsho kanjani? Sangena thina amavulandlela awusangena thina kuzwakala njengobani akuvele kuthi uqonywe izona zonke izintombi ezifika kule show ngaphandle kwadlala amadifana bemsukela mhlambe nawo nezinkinga ezisinto umjolo simele njengamanje ethi umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com kanti mina ngingudlala amadifana and I am the next big thing in KZN ungakhohlwa ukuthi usubscribe ulike uphinde futhi ushare this particular channel ebizwa ngokuthi umjolo show. You can also join as a member of this channel kunama exclusive benefits amaningi kakhulu watholayo uma ngabe uyimember ngaphezulu kwaloko nanku thanks lapha eceleni pressa phela khona uzokwazi ukuthi usize thina sikwazi ukuthola ama resources okukhulisa le channel ihambe iphakame iye phezulu asikwazi ukuqala ngaphandle komkhuleko sigebisa amakhanda phansi uNkulunkulu kaMatifana sawukele mesenze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe zinhle njengami ake sibabone ukuthi ihamba kanjani emjolweni yakho. Sanibonani bavukeli igama lami uBongani ngwakamjoli. Balele le show ukuthi izongisiza ngomuntu wami. Sikubingelele embukelo ohlelo silungisa umjolo mawukuthi uyaqala ukungena siyaphinda futhi sesiyangena ke njengamanje njengoba nje sesihleli phansi sokhuluma indaba eziningi ezihlukahlukene ezisinto umjolo. Uyazi ukuthi mabe siliqala le hlelo siyakukhumbuza ukuthi this show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code umjolo that is UMJ OLO. By doing so uyakwazi ukuthi ke ubhethe kahle yozengu EasyBet. Uma ukuthi awunayo i-app yabo i-download phela ku Google Play ube nayo khona uzokwazi ukuthi uregister mase uyabhetha. Uyazi ke masihleli kanje soke sesizoxoxa nama guest wethu esuke sinawo ngalolo suku sikhuluma indaba eziningi ezisinto umjolo. Eceleni kwami khona usise sinayo njengamanje sokhuluma naye just to find out ukuthi zikhiphana emjolweni wakhe nanokuthi ke uhamba kanjani. Uma ukuthi khona inkinga ekhona silungise futhi uyasazi siyawufaka usawuthi esilondeni uma kumele asivele sivuvuzele dadewethu sawubona kunjani ngiyaphila mama ngiyajabula kakhulu ukuthi uvuma ukuthi uze la ohlelweni mengabe ucela ukuthi uzokhuluma nathi mhlawumbe siqale ekuqaleni usise sinaye namhlanje ungubani wakabani igama lami ngumawande Mqoqo Mawande siyajabula kakhulu Mawande ukuthi ube nathi namhlanje ohlelweni ulana ke ngoba kunensizwa ijongo la libiza ngobongani lithe likudinga la ukuthi nikhulume mhlawumbe uyamazi uBongani uma umazi kanjani yamazi uBongani ngiyathandana naye uyathandana naye isikhathi eside nithandana noma nisanda nokuyiqala lento yenu sesine 9 months ngiyaqhubeka sesine 9 months 9 months nindawonye okay kulo 9 months mhlawumbe umuntu onjani personality yakhe ungamchaza njengomuntu onjani uBongani uBongani ngumuntu right like ugayi nje ozazi izidingo zentombazana yonke into anenzela qha kulamntu afuna kumanyelwa yena endlini yabona ngoba siyathetha akafuni nje elami icala liveze kodwa ayikho nje into wrong ngaye nje ugayi right nje okay mhlambe aniqala ukuba nenkinga manje njengoba kubizele la uma kwenzeka niba nenkinga kwi relationship yenu nilungisa kanjani niyahlala phansi nikhulume noma nenza kanjani siyahlala phansi sithethe okay namhlanje uthe woza la yini mhlawumbe oyilindelile khona into oyilindele ukuthi uzoyisho noma uyitshelile ukuthi no ngizozwa mase ngifikile ukuthi ufuna ukuthini kumina hayi si right right si right ayikho ingxaki okay sekubizile ke la already ukuthi umbone nikhulume naye ready ayike uMawande uready I am ready noBongani ready ukuthi azositshela ukuthi kungani esibizele la wahlanganisa khona sizokwazi ukuthi sikhulume noMawande ungayindawo siyahamba njengamanje siyomlanda kuBongani simbeke la mase sizwe udaba lakhe ukuthi ufuna ukuthini kupartner wakhe
Mtaka baba. Njani? Ngiyaphila mfethu uphela. Ngiyaphila. Hayi no ngimnandi kakhulu mfethu. Ngiyajabula nje mfethu ukuthi uhloniphe siwuhlelo uzohlala nathi ukhulume nathi ngemumva kokuba usicelile ukuthi sikulandele nangu umuntu wakho ukuthi uzokhuluma naye. But before ukhulume nomuntu wakho kunemibuzo embalwa engingakubuza yona because naye sengimbuzile just to find out ukuthi mhlambe izimpendulo zenu ziyafana yini angithola. Naso-ke mfethu. Uma wande mfethu kuwena umuntu onjani mhlambe ipersonality yakhe ungamchaza njengosisi onjani? Uma wande umuntu onothando, uma wande umuntu onakekelayo. Sure. Umuntu nje njengoba nami ngisondelela kumina ngibonile ukuthi ngeke ngikwazi ukuthi ngiluzele izinto zami zingalungile. Okay. No, mfethu kuyazwakala. Mhlambe mengabe niba nezinkinga before because ushilo wathi nesikhathi esingango 9 months nindawo asiside kakhulu. Mhlambe nenza kanjani? Yahlala phansi nikhulume ngeenkinga noma nje njengendoda ngiyabona ngathi uyindoda yomZulu. Awumlalela umuntu wesifazane wena. Hey, ngiyamlalela umuntu wesifazana kodwa ngimlaleli kuyo yonke into. Awumlaleli kuyona yonke. Ya, kukhona la kufanele ngiyiveze khona ukuthi nami ngumuntu wesintu. Ngifisa ukuthi ngicela ngilalele. Ngoba ngumuntu obhekene nekhaya. No, mfethu kuyazwakala. Mhlambe before ngikunike ithuba nje lokuthi ukhulume naye umama, angini kahle nje. Bengicela ukukuphathela umshiza wakho mfethu. Hawu mfowethu, hawu. Akuliwa lana mfowethu. Cha ngiyenzela ukuthi uphathwe yimini. Hayi mfowethu. Ungabi seduze kwakho. Ungabi seduze. Ya, yiloko akhululeka vela ngiyazi indumba bafu ngeke ngikulimaze. Mfowethu. Hayi-ke. Sesingabangena ke manje umshizi usungapha ngakumina. Yebo. Nangu mama mfethu ungakhuluma naye. Mawande. Njengoba ngikulethe la. Njengoba ngikuthanda. Mawande njengoba ngikulethe la naye ukuthi ngoba ngizokubukisa ngezwe. Kodwa ingoba ngikuthanda ngibone impatho yakho ukuthi wena umfazi kahle. Uma ngingalahlekelwa uwena nongakwazi ukulungisa nongakwazi ukulungiselwa futhi ngizoziluza mina nokuphila kwami nekhaya lami ngiyoliluza. Mawani into engikhalisa kakhulu kunezinto ozenzayo obongazenzi ngase isikhathi siqala ukuthandana mina engingahambiselani nazo lezinto zokusakhana Ima manje izinto zokusakhana. Yebo ngicela ungilalele. So ubize bonke abantu ubiza amakhamera ukuthi wena uzothetha izinto zethu zokusakhana la. Ngicela ukuthi ungimamele. Uzise ikamera apha. Angilethanga ikamera. Ulethe ntoni? Ngilethe ukuzolungisa. Ulungisa kanje kwa wena? Ubulungisa. Ubulungiswa lobulenzayo? Yebo. So amakhamera ngawentoni? Amakamera ukuthi Uyazazi ingxaki zabo. Mawande angizazi. Uyazazi na ingxaki zabo zasekamereni. Wayimele zethu zize la. Mawande ayibonga zongidakelwa wena bongani ungazongidakelwa wena. Ngiyacela ngicela ukuthi uyangidakelwa bongani. Uyindoda enjani ezofuna ukulungiselwa ngabanye abantu? Ngingaqala ngibize mina. Njengoba bekade ngingakhiphe. Wohlulwe intoni ukubiza mina? Noma ngingakhiphe ensukwini bengenzela ukuthi nawe ukuthi ngikhulume nawe. Kodwa ngikhonanga ukuthi ngikhulume nawe ngoba besibani. So wabona kuyisolution ukuthi biza abantu sizothetha ngesende lakho la. Mawande ngicela ukuthi ungihloniphe. Ayikho into enzoyihlonipha. Uyabona xa sozisa abantu kanje awusadingi ukuhlonitshwa udinga ukuthi uthethe lento uzengayo la. Mina Mawande. Thatha ikamera. Mawande mina ngiyindoda yesintu. Uyindoda yesintu? Ngiyindoda yesintu. So kwenza lento itshintsha tonto kum. Iyashintsha ngokuthi nami ngiyafisa ukuthi iyashintsha kuwe hayi kuwe. Nawe ngiyafisa ukuthi ube umfazi wesintu. Uzonibonisa ngomhlaba ndithi? Angikubukanisi nomhlaba. Angazi ingxaki yakho intoni? Ngifuna ukuthi ushintshe nawe ube umfazi wesintu. Ishintshe kube ngumfazi. Kodwa lokho kwenzayo ngoba wena uyindoda wena. Ngiyindoda. Uyindoda bongani? Uyindoda wena? Ngiyindoda mama. Indoda iyakwazi uthatha indaba zasendlini zasekamereni izozinika umhlaba wonke kuba mayazi. Yazi bendikuthembile. Bendikuthembile. Mawande. Bendikuthembile ungumfazi. Umfazi mina. Ungumfazi. Mawande uyaqala ke manje. Yebo ungumfazi wena ayikho indoda engathatha indaba zasekamereni izozinika abantu kuba masibone kumhlaba wonke thina ukuthi ukhuluma nawe ekamereni. Mamela. Mamela andithi awuzukwazi ukungimamela Mawande. Okay thetha ndikumamela. Mawande ngicela unginikeze. Thetha ndikunikile ithuba thetha. Ndikunikile ithuba thetha. Musungenza izinto zabo mahosha ezenziwa la kimi. Andithi uyahluleka ukuthetha nami. Unibiza ngomahosha. Unibiza ngomahosha. Unibiza ngomahosha. Unibiza ngomahosha. Ufuna kwenza lento? Ngiyacela Mawande.
ucela ntoni ngiyacela ngicela ukuthi Sis, ungimamele ngicela wehlisa umoya. ngiyacela Simuzwa uba futhi ufuna ukuthini. andibize ngomarhosha thula wena thula andithi akuzanga ntombi yakho la or ufuna akuzanga ntombi yakho Mawande, apha hlisa umoya ndim obizwa ngomarhosha Mawande, umoya. hlisa umoya Yebo ngani? ngiyacela ukuthi ukhulume nawe yebo ngani Mawande yebo ngani ukhulume nawe ungibiza ngomarhosha Angibizi ngomarhosha. undibiza ngomarhosha Sis, Mawande awukwazi ukungibiza ngomfazi uyangibiza manje Mawande, uyangibiza Mawande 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 wenza ngicela into engahambiselani nawe manje ngicela uhlale phansi. lento yenzayo kufanele intoni emele ihambiselana lento yenzayo kufanele intoni ezonifanela lento yenzayo ukwazi uzothetha kufanele ngesende lakho la Mawande. phambi ngomhlaba wonke ikufanele Mfowethu ngicela uhlale phansi. Umuntu wesifazane uyindoda. uyanyanyisa wena bongani uyanyanyisa Kodwa angakwazi ubonakale ukuthi ngokuza ungihambise nentongo ngomuntu uzofuna ukulwa wesifazana Kulungile. ngizolungisa amaphutha ayikho Wena- lento wena oyithethayo uzolungisa ayikho la into ngani? oyithethayo Ngicela wehlisa umoya ke mfethu. yeses bazoqhelwa ngumfana apha Mawande musukungibiza ngomfana ndithini ndiphume kuwe ndihambe ndiye kwabanye abafana Mawande impilo uzoyiphila le Mina ndiye kwabanye abafana abazondenza le nto impilo kohlulayo uzongiphilisa yona le ukuthi into uma uzokuphilisa vele lithi uyandithanda andithi uyandithanda ngiyakuthanda vele uzokuphilisa yona vele kodwa ngikwazi ukukuthandela ngizokuphilisa yona ngoba ngeke ndisuke kuwe ndihambe ndiyofuna abanye abafana Mawande ngiyindoda mina eshisa impepho ekhayeni so impepho ingena emjolweni shisa impepho lona ngoba kuyathandana ngishisa impepho sishisa impepho or siyathandana la Mfethu wena yini inkinga yakho cause wena omuncwayo. It's not like when we are muncwayo. angikwazi ukwenza izinto ezinokungcola phinde futhi azoqabulana nami khona ephuma entweni enokungcola Okay. ndizozenza Wena Ngizozenza. ipipi lakho kushuthi awulithembi ngaleyo ndlela noma ulinyanya ngaleyo ndlela hayi ukuthi ngiyalinyanya nginomthetho ntoni umthetho wantoni umthetho kundibiza umthetho ngomarhosha engiphila angikubizi ngomarhosha uyafuna ukuphuma kum ngiphumelani kwena uphumele ukuthi uhambe kaloku yeke labo bangazukwenza umarhosha abangazuba ngomarhosha kuwo futhi wena ngeke uzomshola uzukwazi lapho umuntu mfethu uyafuna mina ngikutshele ayibona mfethu sidwa sizonibhedela la uyafuna ngikutshele mbafu ungangitshena zana into engizokutshela yona mfethu azilikhothi kanje ingane ipipi wemfowethu angazi uzoyithola lapho nengeke kumuntu umfowethu lokho bazolikhotha nelakho ngizolikhotha nelakho yebo ukhuluma nami kodwa ndiyakuxelela fanele uyazi loo nto cela ulalele ngizokhotha mawande nelakho wenza into ongayenzi nje yebo ndizolikhotha ngenkani mawande since waqala ukusebenza wena usuqala usungibuyela Umsebenzi ungenaphi? usungibuyela netayela esengingazazi mina endlini fanele ndithini ndizifundiswe nguwe wazi intoni wena futhi njengoba labelungu wazi basebenzela intoni bakhotha amaphepha wazi intoni ndithi usuke emakhaya labelungu basebenzelayo bakhotha amaphepha ndifaka elokishini elokishini so Yes. okay kushuthi umdlalo wethu mengabe uqala kusuke ku1-0 score ngale ndlela yokuthi wena uyamkhotha ubafo yena akangeni phakathi kwamathango akafuni shuthi khona la khotha khona angikwazi ukwenza kushuthi khona la ukhotha khona la ukhotha khona ngoba ngazi ukuthi ngeke ngikwazi mina ke yabo ngizokhotha mfethu angithi okokuqala ngikutshelile ukuthi bancane osisi ongeke bakukhothe mfethu esikhathini samanje 2 hayi mina mfowethu ngiyafunga mina leya nto Ngiyafunga, leya iphathi yomjolo ngizokhotha Hayi, ngeke ngizokhotha ngizokhotha hawa mawande hayi amaqubulashi ngasuka Thini? abone ukuthi athini ngeke mina ngizokhotha mina nizokhotha Ngizalwa indoda. uzoyeka xa ungafuni uzokhotha Ngizalwa ngenkani indoda. Okay, angiteketiswanga mna lento azongenza yona into engahambiselani nomzimba wami Awuyi-enjoyini baba. ngiyi-enjoy uzoyi-enjoy yazophetha u-enjoyini wena uzophela u-enjoye ngiyaqala ukuthi yabona umuntu umuntu ozothi bakhohlwane usazongibusa ndilele usazongibusa ndilele uthi mani mvuke Okay, nizokhotha bafo. waphela mina ngikhishwe ekhaya ukuthi mangizokwakha umndeni angikhishwelanga ukuthi mani lo ndima-ke uma bakhona babakho bawakhelwe ngubani umndeni bawakhelwe ngomnye umuntu ubona mawande umndeni wakho uzowakha Uzowakha nami kanjani? hayi nabantu Lokhu bakokwenu ukhothana nepipi. banefamily zabo nabo okay sis mhlambe unjani ubafo kwi-romance noma uvela lifake nje engashongo hayi ufuna ukulifaka ndiyazama ukumfundisa kodwa nje yena ufuna ukulifaka ngoba mawande vele ufuna ukwakhelwa ngabantu andithi yena bafo ukhethe ebantwini uyanokha ukwakhela kona shuka mawande kufanele ungqongqoze before ungene manje wena ungathi unginika isithombe sokuthi uvele ulibusheke mfowethu angikwazi ukwenza lokho ufuna vele ukumdlwengula andithi ufuna kodwa ukumdlwengula nginesizathu nami ezinto engizenzayo umawande ngiyamthanda ngimthandela Isizathu sakho sivelaphi? ngimthandela ikhaya njengoba nginekhaya ngiyindoda ekhaya ngifuna ukuthi umawande ngimenze abe endaweni yasekhaya watsho umawande sakuthandana ukuthi wena lakho alikhotha enza izinto ezenziwa omarhosha la ngaphandle acamthu uzenze ungazoliphinda igama likamarhosha ungazoliphinda igama likamarhosha okay ngiyamxolisela sisi ngicela uhlale phansi ngiyamxolisela bafo uloke ubhizi ufaka umarhosha khona umarhosha wake wamthenga mhlambe
Angibathengi wazi kanjani futhi lezi zinto Icacile wakhe wamthenga. impilo yala kulamalokishi akuhlalwa kuyona hlala sidlula sibona Wamthenga kunezinto uMakhoshi, esikwazi uye thina uyazi ukuzenza uMakhoshi njengabantu wenza abasuka kanjani emakhaya ungazange thina la sizosebenza siselanga lezi zinto ezenziwa Wamthenga Wamfethu, uMakhoshi. uMakhosha ngimthenga Wamthenga. Umbona kanjani ukuthi uMakhoshi uyalikhotha? Alibona Ubone kanjani kanjani uMakhoshi ukuthi uyalikhotha? yabo bongani mina mfethu nokungibuyisa amaphetho la nokungibuyisa amaphetho Right, masibonisa amavidiyo khona uzongena ezintweni. ngifundane Ule asikho semakhaya la. Uzoshiya nalento oyiphathayo. baf yafuna mina ngikutshele something Shuthi wena ufuna ungihlukanisa nekhaya Vele ngizokuhlukanisa. ungihlukanisa nekhaya lami Wenza ukuhlukanisa. Andithi ufuna shada. Ufuna ukulandela abafazi ababini ulandele umama wakho uphinde ulandele nami. Ngizokuhlukanisa. Ngizokuhlukanisa umfazi kabakwakho hayi ekhaya ngeke wakho. uzungene egcekeni Umama wakho ngumfazi katata wakho hayi usakhothana namadoda angeke ulandele ngabafazi ekhaya ngeke ababini. uzungene Ngizolikhotha futhi ngiyongena kini ngiyolikhotela khona. angeke mawani Vele ofuna ungiyeka ndiyeke ngoku. ekhaya uyowungena ekhaya ngikhuluma nawe Ubusathi uba nisakho yakho. ungangimamelanga eqaleni ngiweshela ngaba idlozi lami zange lihambiselana So wena wathi kodwa wakwazi ukungimamela wena wathi xa uqhasa mina wathi ipipi lakini alikhothwa. Watsho kanjani? Wathi ipipi lakini alikhothwa. so ima okay bafo so wena ubhalele ishow ngoba ufuna ukutshela uAwande uMawande ukuthi akayeke ukukhotha itotolozi yilo kodwa yebo ngikubhalele lokho ukuthi lokho angenza kona ngihambiselani nayo indoda yesintu ngisaloko ngimile kulelo gama Ndisoliyeka likhothwe ngubani? Ndisoliyeka liyokhothwa ngubani? kahle kahle Mawande uzonginikeza indlela ukwenza umfazi wami Ungandenza umfazi wakho uba nawe uzoqhubeka kaloku irelationship ayo yakho but eyethu sobabili. Asizimamela wena kuphela. futhi wena Mawande Yethu sobabili andithi siyabambisana 50 baba siyabambisana. cacile wena ujoli nami Anjoli ndedwa njola nawe. Anjoli ndedwa njola nawe. Kini ndazodlala indoda apha. mfowethu yabo mengabe kufundisa ekukhombisa ifoni ethi meyibuka lapho usuke ekukhombisa ukuthi buka ukuthi izinto zenziwa kanjani emhlabeni izinto ezenziwa ubani and mfethu enye into engizokutshela yona mina yabo mfundisi akayena umfundisi embedeni yabo isigebengu asisona isigebengu embedeni Yes. mangabe mawuthi umfundisi Ungazothatha izinto mangabe zangaphandle uthi uzozibeka umfundisi ebhedini. umfundisi akawuyena umfundisi embedeni yini lathi uyangifundisa Uzala kanjani? yini la ngifundisa embedeni wena Uzozala kanjani? ngiyakutshela mfethu Yena. ukufundisa izinto ezintsha ezihambisana nesikhathi izinto ezintsha Ewe uyatshintsha tata. wena kusho ukuthi wena ulincane ngishibele futhi wena ngelinye ilanga futhi ngelinye ilanga Mawande uyongiyekisa Xa ungafuni ukutshintsha waye ungazithathanga inkomo zakokwenu uzisa. Waye ungathathanga inkomo zakokwenu ezibuziluse emakhaya uzozisa. Uzosebenza wasishela ntoni inkomo ndithi wena uzana umthetho wakokwenu. Ngabuzeni inkomo zakokwenu uzozibeka apha. here's some Asikho lapho. mshela ungamboni kodwa Asikho lapho. uyocaka Hayibo, ndazodlala indoda. sefikile eduzane nawe mfowethu Andixaki, andixaki. let me give you a typical Fundisa example izinto. yazo yeah mfowethu ngilalele mina mfowethu ngikhona ngiyaphila yazo Hayibo. ngiyakhotha kodwa amadlozi asangibhekile hayibo ngiyazenza izinto kodwa amadlozi asekhaya awangilahlile hayi ngeke famba ubheke Unesibindi sokuzoqina phambi kwabantu. bodwa mfowethu ngeke omkhulu Yazi unesibindi sokuzoqina phambi kwabantu. Omamkhulu bathi akunamkhulu next la. Siyathandana akunamkhulu baba. Akunamkhulu la siyathandana. Akunamkhulu. Andizitshela njengogogo wakho mina angogogo wakho mina. Andinguye ugogo wakho ugogo akhalala nomkhulu wakho. Awusumkhulu wami. induku asiyisebenzisi lani asiyisebenzisi induku la nini manje uyahlanya Vele buze naye buze luza ndethe ndethe. mfethu uyahlanyani ngani manje yena ngizokushaya phela mina hey bo ngizothala lento kanti kutheni Hayibo. ukuthando lwami ugcoba ngezinyawo nje ugcoba ngezinyawo Unothando wena. Unothando wena. Unothando nokufundiswa ndim. Unothando nokufundiswa ndim. imali eThekwini Uzosebenza imali wajola wafika wajola eThekwini. ngathola wena Angithi uzosebenza imali wafika wajola. Wayiyekela ntoni lento oyizela? Wawuzele mina apha. Wanifumana njani mina? Wandifumana njani mina? ungakasebenzi onge nje Bengicimba uzawutshentsha nawe. mfethu ngicela ungilalele Bengicela uzawutshentsha nawe. Yabo njengamanje. Awufuni ukutshintsha. hayi anikahambi ngishiba ngelide noAmanda noMawande Hayibo. only 9 months kulo 9 months mfethu usekukhombisela ukuthi umuntu oenjoy impilo kanjani ufuna ukuthi akhothwe umkhothe and stuff so wena ucabanga ukuthi uhappy njengoba mfowethu
awukwazi ukuthi mangikhothe umuntu wesifazane. Okay bafo, okay bafo. Uzoyikhotha. Wemfethu. Uzoyikhotha wena uzoyikhotha uzongena la. Uzoyikhotha wena. Uzovusa nguwe uma ngaba eyikhotha. Yona lonto ekubalekisa nedlozi. Uyongena la wena lapha. Akunadlozi sithatha ngenquza la sithatha ngedlozi. Ulibeke ecaleni ngoba phela lo muntu wenza into engingayenzi. Uzoyikhotha tata. Lento uthi uma kuphele inyanga ayensukwini zakhe ngiyamhlonipha angalali nami. Afune ngenkani. Nami ngiyahlonipha manje ensukwini andifuni ikhotha. Manje ngeke ensukwini ihlalelana. Ilinde ntoni? Bafo intombi yakho leyo kodwa mengabe kuma periods awulali ngisho angikwazi ukulala kuyena abese ngoba ngendoda yani. Ngoba uthatha bengekho ensukwini andithi. Angikwazi ukuthi ufuna bangekho ensukwini, ufuna bangekho ensukwini. Ilabo bathatha xa ngekho mina nisensukwini wena ufake bona andithi. Kulungile. Ilabo bone kubo futhi ukuthi uyakwazi ukukhotha uMakhosha nithi ubamba uMakhosha xa ngekho. Yazi mangikhumbula kanti uMakhosha alikhotha. Ubungeke nje uzothetha ngoMakhosha. Ngilalela. Okwamanje since waqala ukusebenza ngithamile kulelo gama. So ufuna ukuthi umsebenzi othe mangizokhotha. Kusemsebenzini lapho kuthe ngizokhotha ipipi lakho. Sonke lesikhathi bungalikhothi. Usemsebenzini basithumisende. Wathi uqala ukusebenza banithumisende emsebenzini uthi lami wena. Bathe emsebenzini uzolikhotha. Wathi ujabulile ujabula ngendlela mamela ke bhuti yabona nje nawe njengoba wasuka emakhaya wafika wasebenza la ibifanele wathi xa uqala umsebenzi uqale na ukhotha ingquzi. Ewe andithi umsebenzi uyakhothisana befanele nawe wathi xa usuka emakhaya ufika ufumane umsebenzi apha uyikhotha. Abantu babafundisa emsebenzini mina ngimelana. Ndive ngawe nokuthi ifundise emsebenzini. Ndive ngawe ukuthi ungabaleki ndive ngawe uba ifundise emsebenzini. Ukumkhomba phakathi kwabantu. Ewe ndizokukhomba phakathi abantu ifunwe ngoni icameras zibizwe ngo bize icameras mina. Ndibize icameras. Andikoyiki. Andikoyiki. Ngazohlula icameras ezibizwe nguwe la. Hayibo. Shit. Futhi sala nabantu bakho. Ngisale nabo. Ewe sala nabo babizwe nguwe, sala nabo. Sala nabo. Uhlala nami ngusala nabo, uzolala nabo andithi awufuna ukhothwa ngumuntu wesifazane. Uthi ngeusahlala nami. Uzokhotha amadoda yebo, uzokhotha amadoda. Hayibo, abuyela ingani kokweni? Okay. Sis. Uthe ubhalela isho ngoba efuna ukuthi uye ukumkhotha, but ayikho right lo. Uzoyeka nokumkhotha wena. Andizuyeka mina. Bafo. Ayisho ukuthi mfowethu namhlanje sehlukene. Mfethu. Uhlukana nabani? Ayisho ukuthi namhlanje uhlukana nabani? Uyaxoka uthi khona kamera ngizela. Awuzuhlukana nami. Yazi ukuthi niyalunga. Futhi uzoqhubeka uzoyikhotha. Ngoba ngizela. Unenhloni, unenhloni kawe. Ithi unenhloni. Hawa inhloni zami. Uzoyikhotha futhi akuzuhlukana. Hawa zikhona inhloni. Yes, amanyala nje angihambiselana nawe ekhaya. Utata nje wangifundisa into enye ukuthi ngeke akho next la. Asuzojola umjolo ka-1976 bangakanani uma ngaba uzofuna uzojola umjolo katata wakho ngo-1976 bangaphi yebo uzoyenza tata wena uzoshona hawu ngeke uzoshona bebengena amakhamera ngabe ndiyakufaka khona ngoku hawu ngeke mfowethu ngabe ndiyakufaka mhlambe ungasinika isikhathi mhlambe sicishe amakhamera sikufundise nje sikufake kube nijongo ngiyazi uyijonga hayi mfowethu ngiyijonge ngempela kodwa ke angeke ngize ngikwazi ukukhotha inkomo usazoyikhotha futhi kwanawe ke mfowethu mawuzoloko ngimele ngale nto ukuthi uzongifundisa ukukhotha zikhona ziningi into ongangifundisa zona hayi lezi babafundisa abanye abantu bayakhothwa bona endlini babafundise izinto ezenzeka embedeni noma ezenziwe embedeni abanye abantu abenza njengoba babona behappy kuma relationships wabo abenza zona ukuthi minami ngisho ukuthi wayedlozi lami ngisho ukuthi la ngilahla kahle kahle kumele ngibuyele emsamo ngeke ngiyoshisa impela umsamo wani ngikwazi ukuthana umsamo wokushisela umjolo yena utata omkhulu wakho luthetha ngaka akuxelela ukuthi wayesenza ntoni mhlawumbe naye wayesafa angikubuze kanje mengabe umama ekukhotha noma ngabe wenzani kwitotolozi lakho awubuze ubumnandi hayi mfowethu akukho ubumnandi ngibusona yebo zikhona izinto ezingezenze kodwa ngizibona ukuthi lezi zinto zenzeka ngendlela erongo uyangikhipha kwemuthi uyaxoka uyaphila kwami nangokuzazi njengendoda nje uzizwe ukuthi uyinsizwa nje uma ngabe uhamba uzizwe ukuthi okay xa ungafuni ukukhothwa wathi ngenza lento ngilele avuke ekseni nje ngingazazi nje ukukhothwa wena ngivumele njalo ngiyofuna ezonikhotha ngibuye ngiqhubeke ngithanda nawe ngoba sohlukana uzongilungisela kanjani ungihlela cacile ngeke uzungilungisela ungihlela hayibo hey
Ndizophuma ndiyofuna zondikhotha ndikhulule ngoku phambi kwabantu babizileyo. Ndikhulule phambi kwabo ukuthi mandiphume ndihambe ndiyofuna zondikhotha ndibuye lapha kuwe nendizomkhotha nam. Wayifundiswa ubani le nto mawani? Andithi abanye abantwana siyabaliselana kutsho wena ukuthi ngena Shiya le ubaliselana wena wabe wayifunda bani ke uzoyifunda Yebo ke? ndiyazi-enjoya mna ezo ndaba. Uzoyifunda ke? Yebo ufanele ndizoyifunda kubani? Uzondinika indoda emandifunde kuyo kaloku. Andithi awufuna sifunde Ngeke kuyo? mawani. Nika indoda endizofunda kuyo. Ngeke. Ndinike indoda endizofunda Hawu, ngeke. kuyo. Madoda la ngize la ndoda uzongilungisela inkinga. Angithi ngiyazama mfethu. Awukwazi ukuthi wena uthi uzocisha amakhamera, mawucisha amakhamera ungifundise ukuthi kukhothwa kanjani. Bakafundisi ukuthi kukhothwa kanjani, bakafundisi. Mawanda angikhulumi nawe. Ngenzela mfethu ukuthi sikhulume. Uzothetha nini nami? Andithi undibizile labo undibizele uzothetha nami Mosi. Cikeka mawucikeka, mabakufundise ukukhotha ukwazi. Ngeke mina. Bakhuphe ehlathini. Ngeke. Babakhuphe ehlathini. Ulihlathi. Futhi into lami liyongama ngoba ngiphelelo womsebenzi. Uyinkwenkwe. Uma ngingakhola. Uyinkwenkwe bongani, uyinkwenkwe, uyinkwenkwe. Ubonakala ungabi namqolo, uyinkwenkwe. Uma indoda ngabe uhlale phansi. Anginamqolo mina. Awunamqolo. Mawani. Chama ndiyakoyika. Mawani. Ngiyacela. Ufana ndiyakoyika. Cha ngicela uhlale phansi. Xa ufuna ukundibetha ndibethe. Ngicela uhlale phansi mfethu. Hey. Baf. Hayi mfowethu ngeke. Mfethu ngicela ukwacisha la makhamera. Mawandi awukwazi nawe ukuthi eceleni. Ndiyeke bongani, ndiyeke. Namhlanje awuye endlini yakho. Andiye endlini. Baf. Andithi bufuna loo nto. Ulungile. Andithi bufuna loo nto undithatha undizise emakhamereni bufuna hayi ukuthi phela mangilethe emakhamereni mina ngifuna ukuzolungisa into engingayithanda. Ilungile ke ngoku uyibona ilungile wena. Okay nino bawu2 ngicela ukwavala amakhamera sikhulumeni kahle nani nobabili njengabantu abathandanayo. Niyangivumela ngikwenze lokho? Yeah, ngakwenza. Uright ngaloko baf. Hayi mfowethu ungawavala amakhamera kodwa hayi leyo khotha. Yabona ke leyo khotha angihambiselani nayo. Ungayiphathi nokuthi yabona nje ngoba uthetha ngamakhamera ngihlulekile ukuthetha ngokukhotha. Ukuthi uthetha ngamakhamera acishwe amakhamera okanye ayekwe na. Ngiyocela ukuthi nimlungise kuyona. Acikwe amakhamera or ayekwe. Ukukhotha. Hayi bafethu. Hayi inzima kakhulu le ndaba yokukhotha ngoba meke bakukhotha namhlanje kusasa uvuka ungazazi nanokuthi ubani. Uzwe ukuthi there's something wrong within your body. Ubambe mawumfana uzobhozo noma uyintombazana obhozo beqina ubanyakazise. Uyophila nini ulokuqinela obhozo? Uyowakha nini umndeni? Mina ngizela ukuzowakha umndeni. Iphathi yokwakha umndeni vele ukukhotha. Ngiyakhothwa nje. Iphathi yomjolo. Uyozala ngomlomo? Yebo ndikazala na ngomlomo ezilongeze ngizobe ngizile. Ungangenzi izinto ongayazi nawe. Njengoba ngithandana nawe nje ngifuna ukuthi uzale. So uMakhosha womkhwelela ukuthi yena angazali. Lo wayekhotha ndithi uyayazi ukuthi isuka koMakhosha. Sho ukuthi wena uMakhosha nje. Bafethu ngithemba indaba yenu ngizoyikhuluma nani off camera. Ngicela manje bafethu nithule. Mbukeli. Uhappy ngokuthi niyakhothana nopartner wakho. Awuyiboni into wrong lapho. Amadlozi akho mhlawumbe oluluphi uswazi akushaya ngalo nje akushayela ukuthi uyakhotha njengoba ukhotha lapho. Uma kuwukuthi akushaya. Ungakhohlwa ukusubscribe, awulike, uphinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Mina ngingudlala Matifani. Ngiyinto enkulu elandelayo kwaZulu Natal. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho.